Bengicela bandla ungilalise kahle ngithathe serious because manje ngiyabona ukuthi siyalwisana kanti angiyithandi le nto. Khathi ungidelela lapha ngikubuza ngikufonele kokuqala ungidelela ucabangeni. Alwande konke lokho bekulo muntu enguyena sengizama ukushintsha manje for Ushintshela kumina. for wena Lwande. Khathi mina ngikutshela ukuthi mina ngiyakuthanda ngiyimisele ngawo ucabanga nekhanda lami. Mina ngizwana abafana abacabanga kancane. Manje nje ucabanga kancane ngikubuka nje manje. Ngilandela amakhamera uzongitshela ukuthi ufuna silungise izinto ngilandela amakhamera. Ungani ngabona ukuthi angani ngiyimisele ngawo. Sikephi isidingo sokuthi wahlule ukukhombisa eqaleni. Eqaleni wahluleka ukungikhombisa wena. And nje futhi usazokhala. Ngeke ngize ngigive up. Singicabanga nokuyokuthakatha manje wangithatha kancane kakhulu. Ungayenzi. So okaPaul ne usakwatini Usakwatini. awusamdingi eduze kwakho. Angisamdingi. Usunomunye umuntu omusha? Ngingasho njalo ukuthi ukhona umuntu wami omusha. Ngithi futhi nje ngiyamthanda kunaye lo. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandlezulu. So njengoba sivakashele namhlanje ubhuti shuthi ikhona lentokazi esenhlizweni yakhe afisayo ukuthi balungise izinto zabo kodwa ke asazi noma sisowina noma ngeke siziswine nasi ke sibuka ukuthi ngabe kuzokwenzakalani. Sabona njani? Unjani sisi? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila nami. Sharp. Ngicela ukwazi kuba nesibongo negama lendawo la ubuya khona. Siyanda Shozi ngiphuma kwa Desnok. Desnok? Yes. Oh okay. So ke ngicela ukwazi nje nge-relationship yakho yakudala la iqala khona kwenzekeni naphathana kanjani and nihlanganele kuphi nihlangana kumuphi unyaka senesikhathi esingakanani bese ninesikhathi esingakanani nindawo nithandana Ibiqala kulonyaka nje le ndaba le mana kushuthi nami bengayona inhloso yami ukuthi lentokazi lena bengizoyithanda. Okay. Inhliziyo yami Niqala ukuthandana this year? Besithandana kulonyaka. Okay. Shuthi nje bokwama jokes for amajiti emasihlele emakasi shuthi bekhala ngalengane lentokazi le bekhala ngawo bonke yabo. Okay. Nami ngalezo ikhathi bengisathanda vele ukuthi lokho ngivunywa yabo ngithanda ukuvunywa amantombazane ngidlala ngawo yonke lo. Ngaseke ke sengiwatshela amajiti ngithi mina hayi asibheje lengane ngizoyithola mina ngizoyiwina futhi yabo. Okay. Hayi masibheje namajiti sibheje kwenzeke ngempela ngiyithole lengane lena. Mangithola lengane sithandane nayo as mina bengingahlosile ukuthi ngizothandana nayo just ukuthi ngiprove lamajiti ukuthi ngiyawina. Ayicabanga. Okay. Manje mase sengithola ke nanentokazi ngagcina sengikhetha. Okay. Ngasithola sengisemathandweni sengithanda kalendlela bengacabanga ukuthi nami ngayo ngithandana nayo. Okay. Kodwa sengibonile ngoba yake yangisendela amanudes akhe. Mina bese ngonile lawo manudes ngakadlulisele egroupini yolova edlala nabe. Ungakakhethi? Ungakakhethi. Okay. Egroupini ethi sidlala ibhola solo sine group. Okay. Ayidlulise kulo group sengichoma ke ngayo ukuthi hayi usumtholile lengane yabo ngisindela amanudes yabo ngibathembisa ukuthi futhi ngizoyibreaka yonke leyo nto. Ish. Kwasho ukuthi ke iphutha anginakanga mina sengisenda ukuthi kahle le group le khona ngisho nobhuti bakhe. Oh, okay. Group Abadala. ya kwase konakala lapho ke Ish. acetshwe ingane kubo yabe sishawa ke yabe sihlukana. Ungakanani kanti usisi? Awusisi uno-20. Uno-20 oh sasemncane. Ya uno-20. Yo. Manje ke wabuye ndiza ke kuwena ke seshayiwe mhlambe ekhaya. Ya ubuye eshayiwe ngoba uqala wangifonela ukuthi ukubona nami uyaphuthuma kanjani. Mase ngifika umuntu uyashunqa. Abo siyaxabana manje nami bengazi ukuthi likhona ubhuti bakhe kule group yasho ukuthi utholile ngalokuthi ngisende izithombe mina lezi engisendela yona ushayiwe manje akasafuni ukuba sempilweni yami. Ngisilima somfana mina bengacabanga. Kanti nami ngichazelile ukuthi kona okuqale ngenhloso yabo abafethu ukuthi ngizogcwalisela bona ngaxolisa ngazama ukuxolisa ke ngalokho ngamtshela mina bese sengimthanda uthando la ngempela ngazama ukumxolisela angilayilanga lengithuba futhi kade ngilifisa naye ngilifisa ngakho ngize ngafika la ekhaya manje angikwazi ukuthola ithuba nje lapha ngasengabo bamgadi. Yo wari futhi usisi nje wena ungenze kabi singe right angifuni into ezongihlanganisa nawe mina ngishap qhathile nobhuti bami qhatha nomndeni wami ayimfethu ngeke
Let's not make sure. Uzophinda unceke futhi mhlambe ngelinye ilanga, mhlambe ngomunye unyaka noma ngicabanga ukuthi ngoba angizange kahle ngithola ithuba lokuthi ngimchazele kahle. Okay. Na mhlawumbe ukuba wazange understand bese bona mhlawumbe isithombe somfana nje okade emenza isithombe dlala ngathi akunjalo. Okay. Futhi ngithola ithuba lokuthi ngimchazele kahle isitori sonke yabo mhlawumbe nawe banesithombe abone ukuthi cha bese ngimthanda. Okay. Because izenzo ngiyacabanga ukuthi naye uyonothisa ukuthi ya bengimthanda. Awucabanga ukuthi usethola omunye umuntu manje uthanda naye? Kungenzeka kodwa angicabanga ukuthi sengathola omunye isikhathi samanje Okay. Ash. Kulungile ke. Ithi ngivele ngimlande khona uzokwazi ukuthi nikhulumisane. Mhlambe ngenzeka ucuku bokuthi lusalinganeka lisangene lesikhaxa noma cha. Ithi ngivele ngimlande. ngiyajabula. Ngiyacela ngilana. Uzophela amakhaza kulobu ubusika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola unumber 3 uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi omunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748 sheshisa ungasebudlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV uhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. So ke nangidadewethu uvumile ukuthi asijoyine and ngiyathemba ukuthi sowina angazi kodwa ngiyathemba. So ke asibone ukuthi kuzogcina kwenzeke kanjani. Sabona njani? Ngiyaphila njani sasa? Ngiyaphila nami. Ngicela igama nesibongo negama lendawo la usuka khona. Ngu-Alwando Agumedi Claremont. Okay, uyamazi ukuthi ngihlelani? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? Hawu nje ngimbuka nje. Ziningi Ngithi izinto. ngimbambe ngimdedele ngoba manje hayi into angenzeyo empilweni yami. Kwenzakalani? Ubhuti ngiyamazi. Sithandana. Okay. Sasithandana masithandana ushuthi ubhuti ufuna uprove point ngami. Okay. So, Kuphi? kwabangani bakhe Okay. labadlala nabo ibhola labangakubo. Okay. Yebo sho ukuthi ke ubhuti sithandane eqale ngicela usicokulala nami ngimtshela ukuthi ngeke ngize ngizikwazi. Okay. Athi okay akanankinga ucela ukuthi ngimshuthele izithombe. Ayi ngikushuthele izithombe bayi ngiyacela engithembisa izolo umhlaba nje hayi ngicela sengishuthe izithombe engabi nankinga. Hayi ubhuti ke Ithombe kanjani? like nginqunishi. Okay. Emva kwalokho kanti sho ukuthi kulo group leyo yena azosenda kuyona ufuna ukuprova ngami ukhona ubhuti bami abawu2. Sure. So eyisende izithombe hawu shuthi ubhuti bami bebona. Ayisho ukuthi ke ubhuti wami afike ekhaya engibuze ngayi ngiphike mina yabo. Ayisho ukuthi gcine setshela uma ebuye emsebenzini shuthi ubhuti wami amtshela uma sisemsebenzini. Sengimphoxile vele uma ngenxa yakhe ungasebenzisi umqondo. Hayi shuthi ke uma ebuye engibuze ngiqale ngiphike engibuze ngiphike engibuza ka3 ngiphike emva kwalokho engikhombisa ubufakazi sisami kunzima ukuphika ubufakazi sebukhona Awukwazi ukuphintela. angikwazi ngempela. Hayi okay ngibone-ke mengibona Lapha mekubonisa uma uyashunqa vele already. hayi bo uma akadlali ke nezingane Nkosi yami akadlali nje nezingane. Okay emva kwalokho ke engikhombisa uma engitshela ukuthi hayi engcono vele lo bhuti amuphe mina Ish. kanjani ngoba kwayena nje Nkosi yami nosizi vele kubo jike futhi nami ngoba umthwalo futhi kubo. Hayi uma ngimncenge ngixolise ngishaweke ekhaya caca ukuthi ngiyashawa nje uma lume befike bengishaye phela sengithendisile vele nangasekhaya nje sengidume kambi igama lami ungcolisile kahle kahle lo bhuti lo. Ayisho ukuthi ngimfonele eqale ngiphendula ukuyisa ngimfonele ngimsabise ngimtshela mina ngisuke eClaremont intombazana yaseClaremont nje futhi nje bayangazi ke nje ngaziwa nje Nkosi yami ke ayi nasekhaya kaziwa ngimsabise kanjalo ethuke ngimbuza ukuthi lento ayenzile uyenzeleni
enganginika impendulo eqondile. Ngigcine ngibuzile, egcine selikhulumile iqiniso. Ngivele ngiphelelwa amandla ngikhali. Manje into ayenza ibuhlungu kumina ukuthi ethatha umzimba wami ofake egroupini. Hayi yabo nje lokhu. So njengoba ebhalile kuhlelo elithi Love Back ufisa ukukhulumisana nawe ekubona. So ngicela uphe isikhathi sakho nje umlaleli ukuthi ubizeleni la ufuna ukuzothini. Ngiyacela nje nelanga lonke lakhe nje lokhu. Shutha sheshe. Ngempela ngangisheshe ngoba nginalanga lonke. Ngicela ukukhulumisana naye. Alwandi. Awunginikanga ithuba lanele ukuthi ngichazele kahle lesimo sigcina mina nawubonana. Ufuna ukuchazana? Loku kube impazamo nje lena yenzakalile la. Bona ke ngiphiki, ngibonile vele. Vele oqaleni ngibe nako umqondo ukuthi ngizodlala ngawe ngoba nangu-proof point ebanganini bami. Kodwa lokho kushintshe emva kwesikhathi sengirealizile sengibonile nami ukuthi cha, uyintombazane e-right futhi uhlobo lentombazane ebengifisa ukuthi ngazi ngizwe kahle. Hayi engakutshela ukuthi umqondo awusebenzisi. Ngiyalivuma icala lami Ukuthi awunangqondo. ukuthi ngingenaqondo. Namanje phela awunangqondo. Ungangilandela amakhamera. Kokona phela manje sengi-exposeile phela wena amakhamereni ukuthi manje futhi sekufuna ukuthi kwazi le ndaba futhi manje futhi. Yiphi indlela mhlawumbe bengayenza ngayo? Hayi buzi iningabi indlela zokuthi ungenza ukuthi manje ungazolanda amakhamera. Ayike indlela ebengibona Hayi, wena ukuthi leyo usazobona nje. ngikhulume kubona nomhlaba wonke ubone ukuthi nami ngiyakuthanda. Nomhlaba wakho uyazizwa wena ukuthi uthini? Mina Ngiyazizwa ukuthi ngithini. awuphuphi into uyicabangile kahle into enzayo. Ngiyazizwa ukuthi sithini. Hayibo wena. Qhubeka Bengicela bandla ungilalise kahle umthathe serious because manje ngiyabona ukuthi siyalwisana kodwa ngiyithanda le nto. Khathi ungidelela lapha ngikubuza ngikufonele kokuqala ungidelela ucabangeni. Alwandi konke lokho bekulomuntu enguyena sengizama ukushintsha manje for Ushintshela kumina. for wena Lwandi. Khathi mina ngikutshela ukuthi mina ngiyakuthanda ngiyimisele ngawo ucabanga ngekhanda lami. Mina ngizwana abafana abacabanga kancane. Manje nje ucabanga kancane ngikubuka nje manje. Ngilandela amakhamera uzongitshela ukuthi ufuna silungisa izinto ngilandela amakhamera. Ungani ngabona ukuthi angangimisele ngawo. Sikephi isidingo sokuthi Wahlule ukukhombisa eqaleni. Eqaleni wahluleka ukungikhombisa wena. And nje futhi usazokhala. Ngeke ngize ngigive up. Singicabanga nokuyokuthakatha ngoba manje wangithatha kancane kakhulu. Ungayenzi. So okapholi ne usakwatini Ngisakwatile nje. awusamdingi eduze kwakho. Angisamdingi. Usunomunye umuntu omusha. Ngingasho njalo ukuthi ukhona umuntu wami omusha. Ngithi futhi nje ngiyamthanda kunaye lo. Ngicabanga. Buhlungu. Okay. Ngizoloke ngikuzwayo. Kwalwande bona Khathi wena uzungifaka lapha ngiduma awucabangeni. Uyazi nawe la group yakuthi akekho umfana ungekho lapha. Ebhoda uyazi na. ngicabangisa ukwesilima Lwande ngiyakwazi. Isilima namanje ngisaqhubeka ukulima. Yazi nje lo sisi lo mfana. Ngicela kube usizo empilweni yami ulungise lokulima bami. Okay manje kula namakhamera walandeleni. Ngitshela mhlawumbe iyona ndlela ozobona ukuthi ngiyimisele ngayo. Emakhamereni. Emadoda. Ay shame kwaze kwanzima. Uyabazi namanje uyashunqa and ayikho into ozoyizwa akekho right. Nje phukile kakhulu umoya. Ngicela ukungcono umnikeze isikhathi. Mhlambe ke usungabuye ubone mhlambe esewehlisela umoya. Isikhathi angisidingi ngiright nje ngayo ngiright. Kona waxolisa. Angizoba ngisho ngizange ngithole kahle ithuba lokuxolisa. Okay. Wafika kumina evutha phela. So akazi uxolisa. Bengifuna ngona ukuthola ithuba manje. Engakutshela nje kona ukuthi kini ba uma singcobisana uvuthiwe wakho. Alwandazi ngiyiserious njengoba ngilethe. Mina ngiyadlala. Manje usuzongilethela abantu ngibulala. Hayi, ngcono phela ku4 yedwa ngoba khona wenzeka Isenzo isibili. sincane leso esibhedayo. Hayi bo sisicela umuzi uthini ukuthi uthathe umzimba wami ufake egroupini. Ngiyakuzwa lokho. Ngiyaxolisa. Sincane leso senzo leso. Uyazi ungaboshwa. Ngiyaxolisa ngalokho. Nje futhi usukhulile ke manje. Usungakwazi ukuthi ungene uboshwe nje wena. Ngiyaxolisa Lwande ngalokho. Ufuna xolo yakho. Ngikudinga empilweni yami. Qhubeka nempilo yakho. Ngiright. Ngikudingi mina. Ngikudingi. Ngifisa ngempela ukuthi ubone liphutha lami. Awuzwa shuthi. Utolele futhi. Hayi ngikudingi. Ngoba ngiyabona manje ukuthi cha azwani kahle. Mina ngiyakuzwa ngoba fanele ukuthi futhi angikuzwa uthuli nje lento ongitshelayo. Uthuli.
kanti ufuna ngize ngithina Hayi, ungasho ngoba lutho ngiyasho ukuthi engikutshela ngiyaxolisa kona. ngesona engisenzile ngeke kuphinde kwenzeke ubulimi kanje Wawubenzelani? ngaleya nkathi bengisanengqondo yokuthi ngiyaxolisela njengamanje ngimisele ngawo Mina ngikuthembe kangakanani ukuthi ngeke usaphinde ukwenze lokho? ukuthemba ngizokwakha ngendlela Yabona nje ngimoshela isikhathi sami. ngizokwakha ngendlela Ngimoshela isikhathi sasisi nje. amazwi ngingawasho kodwa kuyafana azosiza ngokumele ngenze njani ngiyiphrovele mina Yawu. I think kuhle ukuthi mhlawumbe ugcine ngokuxolisa manje because relationship ukuthi ihlangane futhi angiboni manje because awukwatile akekho Hayi, right. ngikwatile nje futhi into yangempela. Ngiyazi kona ukuthi ubuyimisele ngokuthi ngihambe la sine-rice noba-2 kodwa akuhlangani kona. Hayi. Ezinye izinto I think kufanele uvele usuke nje uziyeke nje zinjalo ngoba mase kuthiwa kuyenzeka uthambise inhliziyo niyabuyelana mhlawumbe ngakulimaza because akekho right and akekho right vele. So ngicela nje ukupholisa inhliziyo umnyeke hamba oshaya umoya ukuzwile ukuthi uyaxolisa mhlawumbe ngelinye ilanga kuyohlangana angazi kodwa okwamanje nje ngeke kuze kwenzeke. Wangikhetha Ngiyaxolisa. lo wangikhetha. ngiyakuzwa sisi Kumele uthole futhi umvuzo walento ayenza ngoba manje ngeke kuphele kanjalo. Ngisuke eClermont mina. Ngiyathemba ukuthi uyakwazi nawe lokho. Ngiyathemba ukuthi uyakwazi nje. Sangishilo. Nami sazophinde ngiwalanda amakhamera mimi mhlawumbe sekwenzike something. manje sisiyabanga kwezitha kodwa bengakuhlosile Hayi. yonke Mina nje isitha sami ngiyakunyanya. Ukutshela lokho ngiyakunyanya. ngiyabona sisi ukuthi futhi kuzokwenzeka Angeke akekho right. Alwandi ngiyabonga kakhulu ukuthi usihloniphe wagcina ngokufika ngiyabonga nxeseke ngokwenzeka njengoba uthi usazothola umvuzo angazi ukuthi kanjani lokho but ngathi kuthanda kuba nzima but ngiyabonga kakhulu ukuthi usihloniphile wasilalela ukuthi sithini ngiyabonga. Mbukela bekhaya kunzima shem ubuhlungu futhi akuyona into ongavesana suke uyigunye nje kalula. Umzimba wakho unekwe ebantwini umzimba uyahlonishwa ngiyacabanga sineni ubone thola sinasemgaqweni imoto abantu bachithile sekukhona ungasaphefumuli kufanele ambozwe kahle because umzimba uyahlonishwa akudingi nokuthi uzukuyekela esikolweni ukuthi uyofundela ukuthi wazi ukuthi umzimba uyahlonishwa into ehlonishwayo nje so mekuthi uzinekela wona ngokwakho okay ukusuka kwi-decision yakho kodwa mawuzokwenza umuntu engazi umzimba womunye umuntu kuronke ningakwenzi bafethu mekuthi utholile lo view once ungawushuthi-ke nangenye ifoni utshengisa abanye kuwrong kusendelwe wena kugcine kuwena leyo prove point ngathi ngeke zisebenzele manje because nizoboshwa ngicela ukuthi ungakhohlwa subscribe like ushare ngiyenzana kakhulu bye.